Hhayi-ke kwase isikhathi sokugibela amakameli-ke guys. Indlela enganginovalo ngayo ngangithi ngeke ngize ngiligibele. Ngabona ethola abantu abangaphezu kwami ngathi hawu nami ngiyakhona-ke lapho. Yabona nje nawe njengoba ulidabukela leli kameli ngoba lithwele mina nami ngangilidabukela. Kodwa lona lalingenankinga, yimi nawe nje sinenkinga. Mina-ke ikameli lami igama lalo kwakuwuMoses bafethu, lamakameli ayaqanjwa. Khona nje kwakuthiwa u-Isaac. Hhayi u-Isaac wayesedla iy'nwele zomunye ugelo wayephambi kwakhe. Yabona nje lowa gelo wahamba senama-braids angaphelele. Hhayi bo libhizi ikameli liyitika ngama-braids. Ngaze ngamanga luthi kanti amnandi yini. Hhayi kodwa sekwehliwa-ke ngiyasaba. Phela mina bengihlezi ngimphikela ngithi imfene hhayi umuntu owagibela imfene umuntu wesinda kangaka. Hawu yimi loya sengiphekwe ikameli. Ngavinjwa yini ukugibela imfene? Ngavinjwa yini? Ngize ngaphuka ngisho uZipho guys. No, angiqondanga ukwenza into engiyenzayo, but ngize ngaphuka ngisho uZipho. Ngibambelele ekamelini kushubile. Hayi. So lapha kuma-camel rides nama-quad bikings ikhona i-fast food edayisa khona. Sabuya nje ngalungiselela ukudla kwantambama and salala early senze lisuke si-fresh for ama-boat cruise. Guys, ngizofaka i-screenshot se-Instagram account sale agent esasihambe nayo ukuze nikwazi ukubuza yona ngemibuzo.